Siyabingela emagumbini amane omhlaba, ubingela ko uDlamini Mpumalanga, Epithethive Mthandazi. Imimoya noma ke isithunywa. Sometimes uyaba nemimoya noma ke ngithi isithunywa ngibeke kanjalo. Thola ukuthi unezimo obhekene nazo ezinzima kodwa ongazi ukuba ungendlula kanjani kuzo. Kube ukuthi uzojula, mhlambe uzosithandaza, uzile ungayitholi impendulo. Ugcina ufila ngathi lento yesithunywa ayikho, into edlozi ayikho kanti ikhona umbukeli okhona ekhaya. Into efuna uyenze kakhulu ukuthi kufuna uthole ukuthi kahle kahle empilweni yakho umuntu wena okanjani. If umuntu abadala, make sure abantu abadala uyakhona ukuba uchumane nabo, usensane nabo, because isithunywa nedlozi into eyi-one esenzisana nayo yombukeli okhona ekhaya. Idlozi nesithunywa kungenza ukuba uthole umsebenzi, kungenza ukuba ukugula okuthunyelwa kuwe, okuthunyelwa ngabathakathi nabantu ababi ukwehlulekisa, futhi kungenza ukuba ukugula okuthunyelwa kuwe kungabe kusenzeka or kungenzeka because of umuntu ophethwe uhamba nani nabantu abadala. So isithunywa into othi mayichaza ngashona ilanga, idlozi mayichaza kungashona ilanga. So zifuna uzibheke. So uyedinga ukuthi into yakho mawuyenza bese uyayibheka phela ngobungwe bakho. Njengoba nimbona lapha ekhaya sine office lapho abantu noma bafuna iwasha khona bakwazi uku-order baposele. Nesigodlo esingaphandle la usenzela khona, kule ndawo lapho ngigezela khona abantu bafuthele khona futhi. So awuthi isikhathi nesithunywa nedlozi uzothi everything izenzeka via idlozi nesithunywa. Ngeke uhlale ungayikoshela intombi uyithandile because unesithunywa nedlozi ukuthi idlozi yakho izokukhombisa. No, alikhombisi konke, but kukhona elikhombisa kona at the same time umbukeli okhona ekhaya. Mpumalanga uhlala uDlamini mina Mthandazi umbukeli okhona ekhaya. Sizochumana sikwazi ukuba ngichaze futhi nokunye ufuna ngichaze, but if khona ufuna ngichaze about impilo yakho noma ngesithunywa noma ngedlozi noma ngephupho elithile, ngicela ukuba ukhulume nami ubhale ngizokwazi ukuphendula. Inkosi imbusise. Ngiyabonga. Thank you.